Sanibonani, namhlanje siphinde siqhubeka nawo Equites. Isizathu sokuthi sigxile ngako Equites ngoba baningi abantu akade bebuza malungwana no Equites ukuthi athengwa kanjani amashares. Kodwa namhlanje ngizonikhombisa ukuthi ufuna uku-sign up for i-account yake Equites wenza kanjani. Umbuzo futhi lo engibhekana nawo kakhulu mangabe kade ngikhomenta, abantu bayabuza ukuthi sign up kanjani. So ngizamile la ukwenza ke screen recording kwi laptop, kodwa uyakwazi ukwenza ngisho nasefonini. Ukuthi ubhalise, mase ubhalisa ke ufaka nje imininingwane yakho yonke. Kubalekile ke nenye into ke ngicela ukisho ukuthi yabo lokho ukuthi mawufika ama documents wakho asekho isidingo sokuthi ube ne proof of residence nani ngoba vele uhlezi usunayo into wake wayifika before, so bathatha leyo information si linked ku system, so asikho isidingo sokuthi ube ne proof of residence manje. Qale I think last day mawuphela leyo process yokwenza ukuthi i-registration ibe lula. Kodwa ke namhlanje ngizongena nje ku basic kuphela. Okay, uyangena ku website yakhona Equites, uye lapha yaphezulu uyabona la kubovu khona. Inkinga lento ayisebenzisi i-case kodwa uyaku register bese ke uyakhetha ke igama lakho ozosebenzisa kuzoba username. Mina ngicebisa ukuthi kube nje igama nje lakho nesibongo. Bese uzothi masufakile ke bese uyafaka ke ne-email yakho oyisebenzisayo okuyena bazokuthumelela ke khona ukuthi ukwazi ukuthi uverify i-account yakho ukuze phela izosebenza. Bese uyazicreatela i-password yakho ekufanele ukuthi ingabi ke ngaphansi kwezinhlamvu eziyisithupha 6, iphinde ibe ne-capital letter, i-upper case, nenamba eyodwa, ne-lower case, kusho ukuthi inhlamvu ezincane. So uzoyenza i-password yakho fanele ukuthi ifane nale ngezansi la kuthiwa retype i-password. Bese uyocindezela next lapha ezansi ke manje usuyaqhubeka la kubovu khona. Usuzofika ke kwelinye ikhasi elilandelayo lapho sobe sekufanele ukuthi ufake khona ke imininingwane yakho ke manje amagama akho wena umuntu ocreateayo i-account, amagama akaphelele. So uzofaka kule isibonelo esenzayo ngenzela okuyenzeka isibongo sakho akathelezi. Bese ke search uSouth Africa ngoba phela thina seningizimu Africa. Usearch uSouth Africa, umselecte i-nationality yakho futhi uphinde futhi uthi South Africa lapha ukhethe yena. Bese ukuthi what is your investment experience level, so unjani ke wena ngokuzazi kwakho ke ku-investeni ke uyi-beginner noma intermediate noma advanced. Uyakhetha ke sithi beginner kule case, female, gender yakhona. Bese kuzofanele ukuthi usethe i-security question uzokwazi uyikhumbula, like in this case iphethe uba igama lakho, then i-answer yakho fanele uyikhumbule in case ulahlekelwe ama-credentials wakho noma ama-details akho lana uzokwazi uku-recover kahle ilona yakho, i-account yakho. Bese yakubuza ukuthi uzwe ngubani ke ngayo ku-Equites, uzobe sewukhetha ke ukuthi wena uyizwephi ke le case, uyizwe online. Bese ke mawukuthi mhlawumbe khona umuntu ozwe ngayo uyafaka ke i-code, uyifake leya u405424 i-code yami leya. Masungena ku-website uyifake leya uzokwazi ukuthola u50 uzoqala ngawo trade like imali yangempela, hayi imali yokudlala. Bese uyavuma lapha uthi confirm, and then uya-register ke usungenile ke kanjalo nje wazenzela i-account yakhe yaka Equites. Uzothi ungena nje uyibona usuno 100,000 ku-demo za, which is a South African rands account. Okay, lokho yakusho ukuthi congrats, usungenile ke nje sekushoda izinto ezincane. Bayakunika ke imali i-demo uyenzela ukuthi ukwazi ukupractice ngoba phela uzobe usamusha ngithi uphinde ke ukwazi ukuthi uthenge udayisa ama-shares kuye ngokuthi wena i-experience yakhe ingakanani. Abanye abayisebenzisi nokuyisebenzisa leya demo. Kube khona ne-demo USD account
naye bakunikeza khona 10,000 US dollars uzokwazi ukuthi upractice uziqeqeshe ukuze uzokwazi ukuthi usuqala usufaka imali yangempela usuyakwazi ukuthi kuthengwa kanjani nokuthi le ama-account asebenza kanjani. So akuyona imali yangempela leya nje imali abakupha yona nje yokudlala yamascozi. Uzobe sewungenile-ke wena-ke yabona ku-Equites USD account wakho uzobe owangempela lo wakho-ke uzobe uno-0 ngoba uzobe ungakafaki imali. Nangiya no-tax free savings account naye awunamali yenye nje yama-account or yemvuzo ukuthi une-account yaka-Equites usunawo wonke lawo ama-account. So automatically uyakwazi ukuyi-activate u-tax free savings account wakho awudingi ukuthi uphinde uvule kabusha i-tax free savings account yakho. Okay, siyabonga-ke, ungakhohlwa-ke ukusubscribe ukuze uzothola ezinye izinto, ubheke nama-link ngezansi ne-description ukuthi-ke na iziphi ezinye indlela esingaxhumana ngazo. Siyabonga.